Uzimisele. Inhlonipho nesithunzi sebandla. Uyabona iBhayibheli lapho kwanda khona ukona. The Lord shall raise the standard. Ungaloku uhamba ungena kuma debate angenesidingo. Izolunga iyalungiswa. Ilungisela umyeni wakho. Uzobonakala wawufelayo. Lona nibuze njengoyibutha makudlula imali phezu kwayo. Inyaka iyanyakaza ndawana lekufana esikoleni. Inyakazela umhlangabeza. So Jesus is coming again. Jesus is coming again. Will you find you? Will you be ready? Obona abantu besuka eCape Town, besuka phezulu eMpumalanga, besuka eSente, ungacabangi ukuthi iyalungiswa. Ulungisa umakoti, ulungisela umyeni wakhe. Sebefikile laba bamakekhaphu, bazosukuma nje manje, baqale baphophothe. Bakhiphe ubusonto, bakhiphe ubunkonzo yami. Ongakanani wena umelane ehleli ndawonye noPentecostal. UmPentecostal ehleli ndawonye nomCharismatics. ISiyoni sihleli nomSheshi. IRoma lihleli noMasangosi. Iyalungisa ibandla. When he comes, will he find you? Will you be ready? Don't wait for tomorrow to change your life. Because He will come any day. When He comes, will He find you? Will you be ready? Ake ngithinte sengihlala phansi ningangizwa kabi lento engizayisho. More than sin, Jesus is concerned about the church. More than ubuqili namanga nobubi obusezweni, uJesu is concerned ngeremnant. Insali eyimvubelo yomhlaba. So we are here. Basikhumbuzane. Indlela elula nje yokwenza ube ready ile ndaba ezisayithintile. Just be vulnerable in his presence. No, don't try to be fancy. Just be vulnerable in his presence. But Nkosi ngiyeza Nkosi. Ngiza nokuhluleka kwami Nkosi ngize kuwena. Ngize kuwena ngoba uyangazi ayikho into ongayazi ngami. Ngicela ukuza kuwena nginje angifuni ukuyifihla. Ukuhluleka kwami ngeke ngikubalele nezono zami uyazazi. I'm availing myself to you. Sishaya uJesu izandla kakhulu ngoba msabukele. Ndifuke disi akabongwe. Ngothi xa kusayo ndifuke ndisithi makabongwe. Ngothi xa kusayo ndifuke ndisithi makabongwe. Nasemsebenzini ngiyathandaza, bazalwane makabongwe. Nasemsebenzini ngiyathandaza, bazalwane makabongwe. Akulungile, siyathandaza. Ngothi akusayo, ngothi awu, ndifunge ndisithi makabongwe, makabongwe. Nasemsebenzini ngiyathandaza, bazalwane makabongwe. Nasemsebenzini ngiyathandaza, bazalwane makabongwe. Ndingenabutho osho enhlisi makabongwe, makabongwe. Nasemsebenzini ngiyathandaza, bazalwane makabongwe, makabongwe. Ndingenabuthongo osho enhlisi makabongwe, makabongwe. Nasemsebenzini wathandaza, bazalwane makabongwe, makabongwe. Ngiyacela kulesi sikhathi samukele ubaba uMadlokovu ezosenzela some of the prayers together with the purpose. Ngosho enhlisi makabongwe, makabongwe. Ndingenabuthongo, ndosho ngenhliziyo ithi makabongwe, makabongwe. Nasemsebenzini ngiyothandaza. uYise weNkosi yethu Jesu Kristu waseNazaretha. Baba wethu othembekileyo, uNkulunkulu owukhona ngaphambi kwazo zonke izinto. Moya wethu, inhliziyo yethu Baba uyakhothamela kuwe. Nkosi yami ebusuku, uNkulunkulu wethu ongcwele. Siyabonga Baba ukusivulela leli thuba Nkosi yami lokuzomemezela nokuzokuma uNkulunkulu wethu ongcwele enkabeni yeTheku kule province yakithi. uNkulunkulu wethu omuhle Nkosi yami sizokwenza uNkulunkulu ongcwele lo muyalezo uNkulunkulu omuhle wona wodwa uNkulunkulu wethu ongcwele ungahlanganiswanga nalutho. Thuna Nkosi yasezulwini uyabuya. Nkulunkulu wethu ongcwele, Nkulunkulu wethu othembekileyo, akuthina Nkosi esibe nesizathu, akuthina Nkulunkulu wethu ongcwele esibona isidingo sokuthi kuhlangane kanjena, kodwa izulu lihlelele lisendaweni efihlakeleyo, Nkulunkulu ongcwele, ngoba kuwe akukho kungenzeke. Siyabonga Baba wethu ongcwele ukuthi Nkosi kusenhliziyweni yakho ukwenza intando yakho ngesikhathi uNkulunkulu ongcwele esenhliziyweni yakho. Siyakhuleka Baba, siyakhuleka ebusuku uNkulunkulu ongcwele, siyavumelana nabasezulwini, siyavumelana nezindaba zonke, siyavumelana nebandla Nkosi elikhonzayo ubusuku nemini, siyavumelana nabangcwele ngcwele, siyavumelana namakerubhini namaserafini, siyavumelana ngokuthi wena ungcwele, siyavumelana ngokuthi wena uyinkosi ephakemeyo, siyavumelana ngokuthi uyinkosi ebuyayo, siyavumelana ngokuthi uyinkosi yomhlaba. Ngaphandle kwakho Baba wethu ongcwele akukho kuyoba khona, akukho kuyolunga. Bayede Nkosi ephakeme, bayede Nkosi eyehlayo, bayede Nkosi ephilayo, Bayede Nkosi enqobisayo, bayede Nkosi ezobuya. Baba wethu ongcwele, siyamemezela eyigangeni zaseThekwini kule provinsi, Baba wethu ongcwele, ukuthi baba ungakabuyi nanti ibandla lakho. Bayede wamamandla, wena Nkulunkulu uyizolo nanamhlanje naphakade, usushilo Baba ukuthi inkosi ubanjezelwe yithi ngabe usufikile kodwa ubona isidingo sokuzosusa imibimbi nayisihla. Bayede Nkosi yasezulwini, siyakhothamela Baba, siyakhuluma Nkosi namhlanje emkhathini, sithi mkhathi lalelani, simemezela ngokusemthethweni ukuthi liyabuya ikudla elahlatshwayo. Uyabuya yena ophoxiswayo, uyabuya yena yedwa onamanxeba ebandla, uyabuya yena yedwa ibandla elingelakhe. Siyabonga Baba wethu ongcwele, siyabonga ethembekileyo, siyabonga Nkosi yasezulwini. Sihlanze ebusuku Nkulunkulu wethu omuhle, silungise la Nkosi esingalunganga khona. Siyavuma Nkosi, asenzanga kahle, asenzanga kahle sizinceku zakho, asenzanga kahle silibandla. Nkulunkulu wethu ongcwele, singabaleka kanjani Nkosi, ngoba wena usibonile. Nkulunkulu wethu othembekileyo, Baba, kunye sikwaziyo ukuthi nazo iy'nkompela bakho awuyeke ukukhuluma lobu busuku Baba, sikubona njengobusuku bomlando ukuthi impela uNkulunkulu ezulwini, uNkulunkulu emhlabeni, uNkulunkulu endaweni zonke, ongamadolo impela iqiniso ukuthi Baba yayiguqele vume ukuthi wena uyinkosi, wena wedwa, ngaphandle kwakho ayikho enye inkosi, ngaphandle kwakho akekho omunye uNkulunkulu, amagunya wonke angawakho. Siyakhothama ebusuku sithi bayede wundlu lamawundlu. Khuluma inhliziyo yakho namhlanje, khuluma inhliziyo yakho namhlanje, khuluma inhliziyo yakho namhlanje, khuluma inhliziyo yakho namhlanje ebusuku, khuluma inhliziyo yakho yeneke Nkosi yami kuleli tende, ukuze Nkosi yami wonke umphefumulo lana uphume ungena yilanda. Uziphendukela uphume Nkosi yami ungenayo indlela yokuthi Nkosi yami wena uNkulunkulu kungekuye ngani. Siyabonga baba wethu ongcwele. Mana njalo Nkosi. Mana njalo Nkosi. Mana njalo uNkulunkulu. Mana njalo wena ongcwele. Sibeka zonke. uNkulunkulu ongcwele izitha. uNkulunkulu wethu omuhle zebandla. uNkulunkulu ongcwele simelana nezitha esizaziyo. Simelana nezitha ezingazazi. Simelana nezitha ezikuleli itende namhlanje ebusuku. Ezizinhloli zezitha. Ezizinhloli uNkulunkulu wethu ongcwele. Simelana nezinhloli eziphakathi kwethu. Baba wethu ongcwele sizele i-agenda. Baba wethu ongcwele phambanisa izindlela zabo. Phambanisa amacebo abo. Lapha kusuke egameni likaJesu waseNazaretha. Baba wethu othembekileyo, uwuNkulunkulu, uwuNkulunkulu. Abangaphumi nalokho abakuselelana, abangaphumi nalokho abakuselelana. Nkulunkulu wethu ongcwele, simelana nalaba abasibuka ezigodlweni zobumnyama hlangene busuku asinakuvalo sihlangene ngegama lakho Nkulunkulu wethu ongcwele sihlangene ngegama lakho sinikele iy'godlo zonke zobumnyama ukuthi ibandla ulamaya elimaya sakana moya ilimahana nahamashimile Imamaya naha nasiyene hanamuria. Ulimana nana saya nana hanasine maya. Shamana ya hilinga kaya masiyana muri. Muri maya nasiyane nana hanaya niyana. Ukamaya sayana. Shamana ya lihini mahana saya. Ukakasiri kandamaya nasaya namaya. Ushamana nahana nasini niyana. Amamaya anasini. Ula mama mama siyana nana. Asike isikali. Asike isikali. Asibelana nibahla. Siyaphumelela. Siphuthisa zonke iy'mali zomkhathi. Siphuthisa zonke iy'khaleki. Siphuthisa zonke iy'khali ezey'khaleni. Siphuthisa zonke iy'khali. Siyayithuthumela, siyayithatha, siyoyilahla kwalaso ebusuku. Egameni likaJesu waseNazaretha. Ushamaya Mariana. Yamahama usaya namaya. Ikakataile mahanasia. Ilima mama mama yasiana. Ishama maya manamaya. Ukabaya. Asikho isikhali. Asikho isikhali esimisele leli bandla. Leli bandla Nkosi liyinsali yakho. Leli bandla liyinsali yakho. Akukho hawu. Holy God. Uthe wena baba amasango eHades awakulehlula. Siyabonga uNkulunkulu. Siyabonga Moya Ingcwele. Siyabonga wena obuyayo. Siyabonga wena obuyayo. Siyabonga wena obuyayo. Siyabonga Baba ukuthi amehlo onke asazokubona. Siyabonga Nkosi ukuthi amehlo asokubona. Awuzubuya komnyama nangabe noma kusubusuku ubusuku buyaphenduka imini ukuze ngabibikho. Ushaya. Belibandla yilo ngoba ngalo uwe Nkosi othe Nkosi nako ngenamandla Nkosi yandisa ikhwepha uNkulunkulu wethu onamandla wonke uNkulunkulu wethu ongcwele ngophakeme kakhulu ngophakeme kakhulu ngongcwele ngongcwele ungongcwele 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 ngongcwele ungcwele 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 ngcwele. Abakerubi namaserafi hawubela wena njalo njalo ngokuthi ungcwele, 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 Nkosi Nkulunkulu. Jesus. Amakerubi, amakerubi, amaserafi, awubela wena njalo, njalo, ngokuthi ungcwele, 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 Jesus, Jesus. Bayede, bayede, bayede. Ula mama sayabaya, ikakakabaya labaya, usimaya labarabasini, iribarabarabarabasini, ula bobaya, ishabakaya masana, iribakasayini mahanasiyana, iribakaya lamasini mahanasana, unakaya lamasiyana, kaya masaya, usakaya kaya kabaya. Siyabonga ntwana lethu, siyabonga ndaba yey'ndaba. Awabuka abadlulayo, ukhona yinto yohlulayo ngabe Nkulunkulu, khona yini wena okwehlulayo, khona yini inkosi okwehlulayo, khona yini inkosi okwehlulayo, ukhona yini inkosi okwehlulayo. Ubuka wena ubungenathi lapho nkosi abantu bezivukela ngabe baziqedile ekuvumeni ukonakala kwabo, kodwa wena nkosi ubengakithi. Awubonge wena Nkulunkulu ongavumanga ukuba sibe yimpango yamazinyo abo. Ugcine kaphumile, kodwa thina sifuyulile alamasiya ishayalananasa eminaya siyani ekadaya namanasa ilalamanasa elekaya elilahaya ekadaya. Siyabonga Baba, siyabonga Nkulunkulu ongcwele, siyabonga Nkosi, siyamema bezulu, siyamema bezulu, siyamema bezulu, siyamema bezulu ukuthi beliguduze lonke leli thebu. Nkulunkulu wethu ongcwele, asithi silana Nkosi, bese beliguduza lonke ishaya ngokhaya elilahaya elilahaya. Linye ukuthi inkosi, inkosi enamandla, uyinkosi ebuyayo, uyinkosi, uyinkosi, uyinkosi ekadibandla, uyinkosi, uyinkosi. Leli bandla, Nkosi, libhalwe kuwe, leli bandla libhalwe emzimbeni wakho, leli bandla, Nkosi, libhaliwe la kuwe, leli bandla, Nkosi, ilolo lelinkulunkulu owathola ngidwayidwa ngenxa yalo. Siyabonga Baba ukuthi ngeke usashiya, ukuthi ngeke usashiya, uthi ngeke usashiya, uthi ngeke usashiya. Yilokho inkosi olifungele wathi amasaka sehayidisi ngeke sakwazi ukulehlula leli, ngeke sahluleka leli, ngeke sahluleka leli layisuke eKhalosfontein, ngeke sahluleka leli, nkosi, ngeke sahluleka leli, sekubotshelwe leli, sekubotshelwe. Sizobukela ukunqoba kwethu, sizobukela ukunqoba kwethu, sizobukela ukunqoba kwethu. Hayi, hey, ashamaya undimaemandesaya. Siyabonga Baba bethu, siyabonga Mhlekongwane ka-Israyeli, siyabonga Baba, siyabonga Maqobuthathu, siyabonga wena owafa wavuka, siyabonga wena owenyuka nalo ibandla, awushiyanga ndawo, awushiyanga ndawo, awushiyanga ndawo, awushiyanga ndawo, awushiyanga ndawo. Siyabonga, siyabonga Nkosi, haleluya. Good. Good. Jesus. Hosanna, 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 kweliphezulu. Hosanna, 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 kweliphezulu. Siyakuthola, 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 Jesu, siyakuthola, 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 Jesus. Oh my God. Yes. Jesus. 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 Ubungeke usibizele la, Nkosi, nangabe wena ubungekho. Ubungeke. Ubungeke Nkosi uthi asize lapha. Kanti uzojika ungafiki ungabibikho. Siyabonga. Siyabonga. Jesus. Hallelujah. Jesus. Fundisa yonke phuthuma uzothandaza sesizwini phuthuma uzothandaza sesizwini dadewethu sesizwini. Oh Jesus. Ushataliana basuta hadasa. Ilamanda likadoshe taliana basoho. Hele hele shimanda liele kadosha tala. Eliana shimandela kadushe taliana basoho. Eliana shenda likadosiele. Ila kakadosha maya kedesaya. Ile hele shikatasita liana basuya. Ilamanda likadagada sheye. Eliana shinda likadugende shiele. Inadasa donamanda lianasia. Siyabonga limaya. Siyabonga likadusha hadase. Siyabonga wena wedwa oyinkosi engcwele. Siyabonga wena wedwa oyinkosi ephakeme. Awuyikhulumi into uNkulunkulu ungayifakazeli. Siyabonga wena okhulumayo makadane kwenzeka umahluko. Unamaya zeye inadasa dalimanda liyalaboshata. Hela mahadeya librakadushe ntalialabaso. Bani uNkulunkulu onjengawe? Ubani ubaba ofana nawe? Siyabonga langa lokulunga. Siyabonga the bright and the morning star. Siyabonga wena osithande kuqala. Siyabonga uNkulunkulu wamandla. Siyabonga uNkulunkulu wethu. Yililala shimaduseye. Ilaya shikadala. Ila kakadosha ntariana basuya. Ilanda rikadasuya handasa. Ila kagada shanda riana basuya. Eliane. Ila shanda rikadoshe. Ila dadashata. Eliana shemanda rikagado. Ushalabaya zanda. Iliana shaye. Ila zota kadasuya. Siyabonga uNkulunkulu wempiliso yethu. Ubani uNkulunkulu nobaba onjengawe? Nhliziyo yethu ithi Abba Father. Limahulele likadasho. Ilizenda kadasuya. Eliana shinene. Eliana shaka. Eliana shimanda. Ile kakadosha kadesaya. Eliana shiko. Inamaza ndaliana zata. Ikadakata shimoyo. Iliana shaka. Elangani yahanduse. Siyabonga baba wethu. Siyabonga mzali wethu. Siyabonga ukusithanda kungaka. Lord, we give you all the glory. Lehalusa maya. Librakata kadusha badasa. Libaba baba baba osi baba boshata. Libra handanda yakatugete zina. Lemanda rikatokoto shikakata. Lekatakato shetanamas. Baptize, O God, with your fire. Holy Spirit, reign. Lord, we give you praise. Ubukhosi bonke. Cela mfundo kwami uze ngaphambili. Nime kazalo bazalwane. Nimvumele ngithule isikhonzi senkosi esizosikhonza kule ngxenye. uBishophi uMdletshe egameni likaJesu ezodlulisa lokho abasezulwini abamcela ukuthi ebamele ngakhe ebusuku egameni likaJesu.